Endlela sezansi ngiyakhuleka ngani zakwethu sinamukele kuMpotopoto TV. Mawuqala ungani sicela enze ubulingo so-press button ka subscribe. Lokho khuluma uMpotopoto. Ngani zakwethu seNewcastle eMadadeni section 7 kune primary lapha eWecelani primary school. Inesikhathi eside izingane zifundele kumaphakhomo udepartment engafuni ukulungisa isikole. Usezamile ke njengamanje ukuthola usonkontileka ukuthi esilungise. Usonkontileka usesebenzile inyanga zingaphezulu kwezishumi engafuni ku department. Abasebenzi abasebenza ngaphansi kwekontract abaholile. Udepartment akafuni ukubaholela. Impela department akafuni ukuholela ukhipha imali eholele inkontract esebenza esikole lisiyani. Sibukele nani ingane zakwethu. Sikhuluma ngendawo kuphi eNewcastle eMadadeni. Kubi. Kubi asisebenzi sivalelwe ngaphandle. Uhulumeni akayikhokhelanga i-construction company uqedela isikolo.